Ngafika la kwakho ngizocela uncedo ukuthi ngicela ungisize nginenkinga. Ngathi mangivuka ngadrageka ngathola intutho or impepho or yini la yayishunqa kwakho. Ngathi mangivuka lapho ngivuka nginqunu ungirepile. Wabe ungayiceli kahle ikuku. Angithi amahata uwabrayipile ngalendlela obabrabhe ngayo. Ngiyawazi umthetho mina ngizele ngamasimba. Angibrayipanga amahata. Lokho kwenzile ngiyakubona ukuthi ngamasimba. Ngikubuza ngesihle ngizokubuza kwakuqala. Bhuti uwenzeni usisi? Mr Jones ngicela nimphakamise ngitshele. Ucela uxolo Makutheni. Come here. Sisenda lo slim. Sanibona. No, ngicela sinokhe khona la. That is rape. No, it's a rape, Yes. mama. Ayikho right lento yenzayo. Because angivumanga lento ayenzile zange ngivuma. Gogo. Asithembe ukuthi khona mama. Gogo. Oy mascot. Gogo. Oh, ngingene. Sanibona baba. Sanibona. Uxolo baba. Manje sokwenzakala. No, ngokukhula inhlonipho baba Hayi mama. Sizongedaba Hayi, la. ma. Uyazazi wenzena ngithi. Ngikutshelile ngathi sikhulumile sayicela umuntu omdala baba. Kunjani? Ngisacela umuntu omdala sithi angithi manje ngizama ukuhlonipha indlu yakho. Uyaqala Baba, umuntu omdala, unjani? Baba. Uyaphila umuntu omdala. Uyaziwa yimi nama. Waza ini umuntu omdala? Lo mama sakhuluma angazi ukuthi ungibizelane Baba, angithi mina ungazi. Yebo, Awusazi ngikwazi. sonke nala neteam yami. So bengisacela nje ukuthi ngiyithobe ngizehlise kuwena. Ngikutshela ukuthi igama lami ngubani and size ngani la kuwena. Angithakuliwe. Igama lami nguLavas ke umuntu omdala ngihamba neteam yami la sisuka kuJozi Bicycle. So ngibhalele ngumay sister. Umfundisi mina. Ngiyakuva mfundisi. Ngumfundisi mina. Ngiyathandazela abantu ababalenkingi. Uright nalapho umuntu omdala kodwa bengisacela ukuthi ungimamele nami ukuthi size ngani la. Ngoba thina sela ngumthandazo sikhatshe ngusisi la. Umuntu omdala ngicela ukuthi engayivi ngami like I said. Ngisacela ukuthi usondele nje kancinci umchazele ubaba ukuthi why sila namhlanje. Ngafika la kwakho ngizocela uncedo ukuthi ngicela ungisize nginenkinga. Ngathi mangivuka ngadrageka ngathola intutho or impepho or yini la yayishunqa kwakho. Ngathi mangivuka lapho ngivuka nginqunu. Ngathi mangikubuza wangitshela ukuthi wena ungithandazela. Ekliniki bathi ulale nami without my knowledge. Bathi ulale nami without my knowledge. Ungirepile. Wabe ungayiceli kahle ikuku. Wabe ungayiceli kahle. Kunokuthi ungidroge. Angidroganga Ngicela amaphoyisa afelile ukungisiza. Ngibhayela iJozi Bicycle ukuthi ngisize ke manje. Izongisiza iBicycle ngifuna ubulungiswa ngami. Futhi ngisacela ukubuza la kuwena futhi. Wena ungumthandazelo njani ukuthi ama clients wakho makafika ungumthandazeli nabo inyanga wena? Nginyanga futhi ngiyangena isonto lepostile. Ngena isonto lepostile. Uthe kuyimi ufuna iswasho ngamnika iswasho kanti unemoya yakhe engayazi mina ngaqulekiswa yini kuze ngaqulekiswa yini lo moya nawo ningo ukuthi ngimkhiphe wona. Umuntu omdala ngicela ukunderstand la kuwena. Umama ufikile la kuwethu uzofuna usiza ngithi. Injani? And then waseyaquleka ngoba ekuchazela bengafuni ukuthi uyive ngami le ndaba ngoba mina ngichazele sonke istory. Ngisacela futhi umuntu omdala ukuthi mina nawe sisebenzisane kahle ukuze singabi nenkinga ubuzoba nenkinga. Mama. So ngiyacela ukuthi mina sisebenzisane grand. Ngithi futhi kuwena ngiyakubuza ngesikhulu esihle. Uyathandazela abantu angithi? Ngiyabathandazela abaningi abantu banemimoya. So lala nabo. Angilali nabo. Umhlaba wonke wazi ngawe. Ngifuna bakwazi ukuthi wena ulala nabantu besifazane without their knowledge. Wena awutshele mina kwenzeka kanjani ukuthi my sister eze kuwe la ukuthi ezothandazela. Mase kavuka ethevuka seka naked half naked enganxibanga. Bekasemoyeni. Emoyeni. Umuntu omdala ngicela usihloniphe ngoba usibona sila sisemsebenzini wena futhi. And angifuni ukuthi manje uzongihluthule thiwe way yokuthi ngicele labantu engihamba nabo ukuthi bekwenze le ndlela ukuthi nawe uzosihlonipha. Ngoba uyabona ukuthi ngize la kuwena ngenhlonipho. Ngicela nje ukuthi ungichazele iqiniso yini. Analo iqiniso.
bengiboshiwe ngicela ukuphuma. Angeke uze uboshwe wena bhuti mayingaba yikho into wrong oyenzile. Ayi vele ayikho into wrong. Uboshwe kanjani? Uphume kanjani ke? Because lento ayinabufakazi. Ayinabufakazi. Ubufakazi bukhona wena bhuti ngoba uyasho ukuthi umama uye eclinic after that. Unayo incwadi thina sikhombe yona. Wabe kasukele endabeni entweni zakhe mina ndingayazi. Oh so wena umthandazele enhlobo. Ngimthandazele nje ekuseni ngecawe ndimxelela ukuthi ndiye esontweni. Wathi ndinomoya andazi ukwenzakalana andilale ebusuku. Ndathi ngena ndimdamezela. Oh yazi wena ngikhulule wangikhulula wena. Into enginyanyisayo wena bhuti wami ngoba sijozi bicycle. Into enginyanyisayo wena bhuti ngimthanda umuntu ozizela ngobukleva and wena njengamanje ungizela ngobukleva. And nami angazi ufuna ukuthi ngikubonise ukuthi nami ngiyeva ufana nami. Ufuna ukusizwa. Yabona manje phelile ngawe ke namhlanje. Elamanqamu namhlanje. Kanjani? Ngimthandaze. Mamela hamba lesport. Ungangenza ukuthi ngislima ngitshelile futhi ukuthi ngisipophayi. And manje ngiyakubona ukuthi ufuna ungiforce ukuthi ngize ngibe nami ngihluthuke ngibe njengawe. Angithi amahata uwabrayipile ngalendlela obabrabhe ngayo. Ngiyawazi umthetho mina bhuti. Ngizeli ngamasimba. Angibrayipanga mahata. And lokho kwenzile ngiyakubona ukuthi ngamasimba. Ngikubuza ngesihle ngizokubuza kwaqala. Bhuti uwenzeni usisi? Ngifuna nje inyane from wena siphume siya. Sisi ungene endlini. Ufika wakokota. Wangena wathi unomoya. Khona akalale ebusuku. Khona into engamlalisi ebusuku. Okay. Ngathi yini lento oyibonayo? Wathi ngathi ngiyathakathwa ngabantu engingabazi ukuthi ngabobani. Ngathi alright ithi ngikukwenzela izinto uzokwazi ukuthi izinto bani bhuti ngifuna uunderstand la izintweni. Iziwasho zakho zi-involve ukuthi umuntu wesifazane ephume seka half naked emanzi futhi nasepentini ilezo. Mama Mr. Jones sorry mama ngiyacela umuntu omdala ngiyacela umuntu omdala ngibe ngishilo kuwe uboshisa ini ngiyacela wehlisa umoya umuntu omdala ehlisa umoya no mama ngiyacela wehlisa umoya no into yenzayo wena ngoyijwayele futhi ngizokubuza kokugcina uwenzeni kusisi uphume kanjani emaphoyiseni wenzeni uphume kahle wenzeni uphume kahle Mr. Jones, can you please take this guy off cameras? I want you to deal with him, Tizimani. Because it looks like... Mr. B, can you please take this guy away? Angithi wena ufuna ukukhuluma iqiniso. Ufuna sikuprove ukuthi singabobani. Inkinga yakho usijwayela amathimba ucabanga ukuthi sizodlala la. You're swine. No guys, ngenkulu inhlonipho. Inkinga ukuthi lo muntu niyambona nani ngendlela yenza ngayo ukuthi ucabanga ukuthi sizilimi. Sizela ngomsebenzi angeke uzu abuse umuntu wesifazane. Uyambona ukuthi umama ukwate kanjani njengamanje. Ukwatela ukuthi uvuke half naked mama, uvuke half naked ngendlela umthelele ngayo. Unama spams. And yonke into iyaqala la kuyena. It's pretty clear ukuthi uyenzile lento. Uyenzile ake ngimqambe lamanga uyenzile manje waye ezosiphikisa manje mama awusile sho ukuthi vele ujwayele no ujwayele icacile but no ngicela ungawathi ngizokwenza konke okusemandleni ezijozi bicycle ukuthi sikuncede mama please because angeke ngithi mina mangihambe estradeni kuloku ngihlangana nalo baba uyanginyanyisa and yena ufreely la uhoka freely estradeni kuba ngathi akwenzekanga nini serious kamampela guys into ezinokunginyanyisa ngicela uze ngapha mama ungashisa ilanga into ezinokunginyanyisa abantu abadala emakhaya into esifana nalezi ukuthi umuntu uyenza into wrong emntwini urep umuntu wesifazane bangaki sidila nama case la eSouth Africa abantombazana abantu besifazana abarechwa each and every day kunabantu abafikayo ufena uthola umuntu ukuthi uyadraga umuntu wesifazane etshwaleni ecedelale naye without knowledge yakhe untombazana why ungaconfess and stand uthathe responsibility for your actions Mr. Jones I hope nisase right lapho bafethu Mr. Jones Oh, you say? Yeah. Oh, 2 minutes. Stop, 2 minutes. Okay, sharp. No, guys, Mr. Jones basadila nabo. Akuliwa bafethu. Sifuna nje ukuthi bemthethe isinyane. Ngoba yazi ukuthi abanye abantu kuyenzeka ukuthi bengakwazi ukuthi beyithethe inyane in front of the cameras. So ngiyacinga ukuthi mhlambe mabe ngathi ukuxoxisana bona bewuthuma la bangakhona no Mr. Jones no Mr. B. Mhlambe uzo understand ukuthi si serious okungakanani and sifuna ukwazi angithi la size ngenyane. Besingamlwisi kwasekucaleni. Besingamlwisi. Besifuna nje ukuthi ukuthi futhi uyaphika. Uphikela. Uyaphika. Yeah, Mr. Jones, wenzani lo? Wenzani lo? Ucela uxolo Mark10. Ucela uxolo Mark10. Ucela uxolo Mark10. Come here. Sisenda lo slim. Sisenda lo slim. Ngicela umbeke phansi, umbeke phansi. Put him down. Put him down. Ngeke ngiphinde.
ngeke uphinde ukwenzani. Ngeke uphinde wenzeni. Ngeke uphinde wenzeni. Ngeke uphinde wenzeni. Mama, sicela simbuze lo canga siyadlala. My brother, ngithe kuwena uma sister ulale naye naba ulalanga naye. Ngilele naye bhuti. Ulale naye. Uvumile yena ukuthi ulale naye. Akavumanga bhuti. Akavumanga ukuthi le nto le. Bhuti. Bangaka abantu osoyenze lo manyala wakho wenzayo kubo. Babini omunye washona. Ulala nabantu beze beshone wena madreda ambashile. Lo washayiswa imoto. Washayiswa ngemoto ngoba wena ulale naye. Mr Jones umphathi please lift the car up. Angeke sihlale phansi ngathi mayisiza ngapha. Ngicela ungiqolele for in. Ngicela ungiqolele. Siqolele for in. Ungiqolele please. My brother, ngicela okay. Ejele wena. My sister ngifuna ngicacise uphume kanjani ejele wena? Kwenza kanjani uzuphuma ejele? Lelinye polisa ndithe kum yini engikufunayo ngathi ngifuna ukuphuma apha wathi ngikhupha imali ndakhupha imali wakhupha imali ngikhuphe 5000 ndaphuma wathi mandihambele kude nalentombazana ngaphindi ndidibane naye so nge5000 wena bhuti cabanga ukuthi izosolve idignity kasisi isidima sakhe nesithunzi sakhe uze kuwe lawo lo muntu exakekile awuyicabangi lento ukuthi lo muntu makaza kuwe unenkinga ucela uxolo lizosebenza ngiyacela bhuti uyacela okay le khata lelo sebenzisana nalo bani igama layo Uthabiso umthabiso omkhweni uyakwazi kwakhe ngiyakwazi manje lama transaction bhuti mani wenza umthumelele imali through i-account or wena uye lapho kuye wamnikeza icash wathi ufuna icash ufuna imali ngafuna into ezotreseka ngoba unobuqophololo ofana nawe Mr Jones ngicela nimphakamise ngitshele ubani lo muntu uthabo mkhweni uthabo mkhweni akahlali ukuthi ohlala kwalapha nje le police station yakho uyayazi igama layo police station police no but ngeke ungisebenzise Mr Jones lift me up ngeke ngisebenzise kabuhlungu manje ngiyacela ucela ini ucela ukuthi uzosibonisa lo muntu no ngubani igama lalo muntu uthabo bani uthabo mkhwena ngiyamazi la uhlala khona ngiyamazi lapho ahlala khona ungangithatha usisi njengamanje ngiyathatha ngikuyise bhuti usho ngale ndaba ngisho Mr Jones bring him here mama uthi yamazi lo muntu uthi yamazi lo muntu osebenzisa le ngicela uze ngapha ngokumina uthi yamazi lo muntu osebenzisa naye akamkhiphe nizobashwa naye shukuthi no bazohamba yeah uzobashwa naye bafethu mayingabe nawe khona umuntu lapha emakhaya mfethu oke wakuroba or ukurobhayo ngamapolisa or ipolisa like la kudibanda imali lathi lifuna ukuthi ulibribe in order for ukuthi izinto zalo zobuqophololo zibe grand cela usibhalele la ku Joseph Bioscope mfethu izodila naye njengalesilima lesi my brother irongo lento yenzayo and ngiyafisa ukuthi yonke iSouth Africa and yazi into ezoyenza njengamanje my brother into ezoyenza njengamanje sicela siyaxelela sikuse police station before siye police station ngicela siyodlula kuThabo Mkwena uyangiva ngithi ngakuva bhuti sidlula kuThabo una iPhone number yakhe anazi iPhone number mara yazi la isomfumana khona njengamanje bhuti yeah ngicela ukuthi siye njengamanje kuThabo Mkwena bhuti Mr Jones Mr Big please put him in the car hayi ini wena jayela kabi bengisacela nje senze ifavor njengamanje silandele uMr Jones and uMr B sithi ukukhulumisana nabo sihambe ngoba wena you need to be a witness guys into ezikanje nawe mangabe lapha emakhaya khona inkinga obhekane nayo mfethu kuke wabophisa umuntu obulale isihlobo sakho mhlawumbe ko warapper udade wenu owusisi wakho ngiyacela mfethu usibhalele lapha ku josiebioscope.co.za or usibhalele enkundleni zethu zokuxhumana sikhona ku Facebook mfethu sikhona na ku Instagram on Josie Bioscope make sure ukuthi mfethu so make sure thina ukuthi siyafika lapho sikuncede ngendlela egrand yabo mama bengisacela sigijime silandele labantu ngoba manje lo mqophololo lo kwamele sibonise namhlanje bafethu uzokhupha lo muntu sizoza ke ne follow up bafethu ngimxelele ukuthi kwenzakalani mangabe siyamfumana uThabiso ngizonixelela ukuthi kwenzekeni ngoThabiso but lo mgulukudu wama dreads ambashile ngizomeka sure ukuthi namhlanje ulale evalele asambe mama